Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika asinibingelele sanemukele new episode kwenzeke a podcast ezombusazwe abanye bathi ezombangazwe kodwa ke siphethe ke uhlelo lakho ezombusazwe uyazi nawo hlezi ngikuphathele insizwe yakithi Bongani Mfokashelembe all the way from PMB all the way ngabe ngikube khona into ngabe ngiyagcoba la ngithi tsi asikwamukele mfowethu kuyikwazi kwenzeke podcast hlezi umnandi kuba nawe kulelo hlelo umuntu akabonga ukwamukeleka sibingelele mfowethu Khumalo sibingelele nababukeli. Yes mfowethu asihlale kuyona sidingida ezombusazwe sidingida izinkinga esibhekene nazo engineer akungithindele lapho ivideo ka Andile uhonorable ubaba Mgqithama. No, Ntatele Kota. You know, there is a problem, white people dividing us. I'm sad that I'm now having to talk to you, debate with you when this guy who represents land thieves is sitting there and using... No, Ntatele Kota, you spoke and I respected you. This man represents land thieves, that's a fact. This man is denying that apartheid is a crime against humanity. And you march with him, he's your friend. This man says so. No, you see, now this is my problem. I'm having to debate with you. I have no differences with you whatsoever. I respect you. My differences with white people who stole our land. But they use black people like you to delay the program of getting our land back, for you to make black people to be divided. No, the Constitution, if it says it is okay for land thieves to keep the land, then I will not accept that. In fact, there's nothing in the Constitution that says the Constitution must not be changed. Why do you go on as if the Constitution is a sacrosanct document, written, concluded, and it is a Bible that cannot be changed? It says itself, this Constitution, which we don't support, by the way, that under certain circumstances, it can be changed. Two-thirds majority. Which... Right. Inkulu indaba. Abantu abakhatha Africa abebala. Right? Yes. Ithini lento yini okumele siyenze? Right? Ukungavumi ngoba yonke leminyaka silwa sodwa abebala thina amaAfrika silwa sodwa. Laba bebala bona bapholile bawophuli. Ithini lento? Thina siyabethana sibethanela umhlaba yamuzwa nje uAndile ubethana no ngithiwa lo misa lo no lokhu njana uLekota sebeguge ngoko sebekhule ngokufana so uLekota ukhona owebala right uthuli kubangwa uPaul yabona nje uPaul yeah right omhlophe uPaul uyakhala igenge uyakhala Andile uthi awubheke nje mina nawe mkhulu bese sotha sonjalo ngoba ngashongo uthi awubheke mkhulu ngilwa nawe ufikele umuntu omhlophe othi umuntu omhlophe phambi kwakho othi iapartheid was not a crime against humanity noma is not a crime against human usho njalo. Right. So itheni lento yokuthi masifuna izinto sikhuma indaba zomhlaba, sikhuma indaba zomnotho. Bese kuba nale genge eseParliament. Bese kuba nale genge ecosha ukucosha futhi esindala nekuthi sigugile noguga. Eqhubekayo nokudlala ngathi. Sithini kulento? Uthi Marcus Garvey the greatest weapon used against Africans is disorganization. Yeah. Phela mfowethu Khumalo. Uyazi inkinga zethu azidingi nokuthi sifunde kakhulu. Azidingi ukuthi sikhulume isingisi kade ngibezwe abanye la bethana ngikhuluma ngani iEnglish lapho ku podcast sithi hayi yethu yabantu le yakwantu yes sikhuluma ngesintu. Fanele sibe proud ulimo sosiqonda ngokwazi ukuthi sizi express ngelanguage yethu ezabantu nathi ngwamutha ngesingisini ngizongizama my small English kwazi sho lo gcina ungaliswa nephuzu ngicina ngingakwazanga ukuzendlala ngalendlela ngifuna ukuzendlala ngayo. Now sike entweni yokuthi si disorganized uma singakwazi ukuhlangana singaxazulula 90% wenkinga zethu overnight.
thina ama-Africans noma mhlamba ngithi ama-South Africans to be more specific. Sikwenza kanjani bhuti omdala? Kukhona abantu abafana noLikota osekhulile obeke kwi-National TV, SABC okanye uNewsroom bani yabo, o defender labantu ama-gatekeepers system, as long kusakhona bona sizohluleka ukushaya isitha because ibona abavikele isitha. Ile esifike sixabane khona hayi nawe kuphela mfakhumalo, nabantu abaningi aba-approacha iy'nkinga zethu ngesikole noma nge-religion noma ngepolitiki banendlela zabo ezike engqondweni ukuthi unayiphi i-manifesto, unayiphi i-planning, unayiphi into ebhale phasi. Yes, yokuthi silokhuza bakhohlwa ukuthi naloko kubhala phasi asikwazi, sakufundiswa yibona. Yabo nalowo manifesto siyazi. Mina kade bengibuza i-manifesto ngibatshenile ukuthi i-manifesto sibe nayo for 30 years awukazi ubuye umhlaba. So uma ungibuza i-manifesto ufuna ngiyitholeleni, yabo. Now i-history ingaxoxa inombani, uyizwe ngendlela efunwa yiloyo ixoxayo. So ikona uma ungilalela kakhulu ngikhuluma ugeneral, angeni deep ngize ngikhulume ngento zokuthi kufuna ngiveze ukuthi ngifunde iphi incwadi nani because lo omfundile uyena influence thinking yakho nanendlela obuka ngayo izinto historical. True. But iqinise limsulo noma into ecommon kuwona wonke lezi story ze history ukuthi kunomhlaba wama-Afrika owathathwa ngendlela engekho right. Now kulelo qiniso sihlangana kanjani? Nanga umunye yes ungaphambili usivimbile. Kumele sizame indlela yokwazi ukuchaza izinto noma ukuredefine izinto esichazelwe ngazo ngenye indlela. Asithathe nje success for example, yini success? Bayichazile but akuyona ngokama-Africans. Iyona into esihlezi siyibanga ukuthi ngiyasaba nami ukuthi umfakhumalo abe successful isiqala because i-success sinikwe yibona bathi uma ephathe i-iPhone enemoto ezibizayo e-afford umuzi enomsebenzi ekhuluma isingisi yona success le. Now uma ngithi we need to redefine ama-concepts nge-perspective yethu as Africans, kufanele sichazele ingane ezikhulayo yini success, ukuphumelela yini. Kusho ukuthini ukuthi unayo yonke lento eyimaterial yempilo nenobukhazikhazi bese kamakhelwane ingane yakho naso ngisicatula soke esikoleni. Yiloko okuqala asifunde ukuzichazela. Okunye okulandelayo yini ebalekile empilweni yomuntu. Basic need, udinga ukwazi ukudla, ukwazi ukondla ingane zakho, ukwazi ukumove, ukwazi kuba ne-shelter. Okunye ukudinga kuyisurplus, ilento esithi ifana nento ekhona nje isipele. Lokhu isipele ukwenzani? Sik-investa kanjani back to thina as a collective ukuthi kukwazi ukunika nabanye access to basic need. Yabo? Now ifuna siqale esikoleni emazingeni aphasi. Yabo? Long term. Ngiyakubona lokuthi senzani njengamanje. Awukho shortcut kwi-revolution. Ikona sizohlezi sixabana, hayi sivotile basirobha, hayi sa enkantolo nanga koze kuphela 5 years. Siphinde silinde olandelayo. Baqhubeka bahlezi lapha nabaqhubeka. Uthi uyabheka iphi program ehamba ngendlela eright eza kancane but ezixazululo kwangempela esitshalile ayikho. Now sidinga ukutshala la ama programs, sibahlanganisa kanjani abantu. Ikona sakhele ya organization ehlanganisa bonke abantu abasha, akunanda up to sibiza ngani because thina kusilekelela ukuthi uyini. Ukuthi ugqoke iskipe esibovu manje mina ngigqoka esimnyama akusenzi sixabana. Sibangani pho? Ungayisupport iChiefs ngisupport iPirates but lokho akusho ukuthi asingabi nayo icode of conduct as a people because iqiniso lithi umuntu oyedwa. Iphi code esiphila ngayo thina ukuthi uma kuqhamuka ongafani nathi siyakwazi ukubonana njengomndeni lapha. Iyona into ezosihlanganisa leso. Yathi ngivula imibuzo emibili futhi kule nkulumo yethu. Ngivula ukuthi kungani singakhiphi wonke lo muntu lapha eParliament vele sifaka abasha. Sicela nje sicela nje baphume bonke. Ngeke be possible lokho ukuthi sicela nje umuntu oseParliament njengamanje wonke all of them out. Ngeke ngoba bakhe into ekuthiwa umthetho, bakhe iconstitution, bayakha yabo uNkulunkulu. Mfowethu. Bayakha yabo uNkulunkulu kwangazi ukuthi into yakhe uyakusho umgqithama la. Ukuthi le constitution yenza ibe iBhayibheli ngathi ayikho into ephambana nalento. Yokuphambana nalento nezulu angacisha ngalingeni. No akunjalo.
kufuna singabi semthethweni uma senza lonto because ukhumbula ukuthi ngithe umthetho unendlela yokuzivikela nokuziclean so uyazikhiphela okungcolile ushiye lokudingayo as long as sisafuna kuba semthethweni kulwa nomthetho kuzohlezi kunalezi ekuthiwa ama delaying tactics ukuthi bathi sisazoba ne meeting awume sokubona next day sisazoba ne conference awume sokubona next elections siyakhula ingane zethu zizobe zingasabuzi nokubuza ke zizobe zikhuluma isingisi kuphela so esibili question but kwi episode edlule sikhulumile asiboni le ndaba yokugqoka izikipa iyasihlukanisa ake ngijulele seyiphakamele sithi ugibela ngaphezulu iyasihlukanisa yokugqoka izikipa umkhonto uANC ake sibe phezulu ngempela sizuzani thina njengomAfrika njengawe nje ubuhlezi lapho hleli khona uyayibona yini intuthuko generally besides ukuthi nje ngoba into engibukayo sinalabo bantu wena bhuti abasebenzayo abazuzayo ngeqembe elithile njengamanje kuphethe inkatha Freedom Party as upremier abenkatha bafuna ukushukuswa mhlambe engezwe ongaholi noma ongayithola imali ekatheni kodwa othola something uzosididisa la kuma comment enze sengathi manje ikhona lento yokuthi inkatha kufanele ibe lapha nje sibonele ukuthi kufanele ibe lapha kodwa angame eqinisweni as much as uzuza as much as ungazuzi but ukuma eqinisweni for iSouth Africa we need to be clear on one fact wena Khumalo ukuthi inkinga zethu zi beyond political ability mhlawumbe ngisho njalo zi beyond repairs no zinga repair but uma uthi through politics no uma sithi akuvotela umkhonto hayi ngoba sisanganiswe ukuba ama members omkhonto noma sisanganiswe amakhanda amabili ababa umsholozi no sisoke sibona ngazuthi angathi nango ne potential ukuthi abithuluzi esingalisebenzisa njengamanje ukufika la uma kuqeda lapho khona ivideo engiyenzile naye be controversial ngithi abanye bothuka mhla sesisupport uRamaphosa kwi presence yesitha according to a code ye Pan Africanism igazi lijulile kunamanzi now uma sithi asakhe code yokuphila e-identifier thina as Africans kufuna sibe nendlela yokuphila phambi kwezitha eyenza ukuthi izitha nazo zihluleke ukusinfiltrate yabo abelungu bahlukene nabanazo inhlanga zabo akubona belungu nje ababodwa but bane code bayazi ukuthi uma sekunokhumalo siyawabeka eceleni ama differences wethu sibe umuntu oyedwa sidile nokhumalo masiqeda mase sibuye sidile nathi sodwa okay kumele sifike kuleyo understanding nathi ukuthi as a people sinendlela esoziphatha ngayo phambi kwabo sinendlela esoziphatha ngayo futhi uma sebengekho sinendlela esizodila ngayo nezigebengu zethu noma nama sellouts ethu phambi kwabo sinendlela ehlukile futhi yokudila nezigebengu noma nama sellouts ethu uma sebengekho bona now uCyril angaba isellout noma yini ombiza ngayo kodwa igcinene uyithina ngokwegazi ngiyazi kabantu ngoba abaningi bamzonda mhlambe nami ngomunye abantu abamzondayo but igcinene ngikhohliwe ukuthi Africa before be sellout now Africa buyasihlanganisa uma sekuno Steenhuisen ngima no Cyril siqede ngo Steenhuisen mangiqeda mase ngiqeda ngayo ngiyakuzwa yes so okay now le ndaba ithanda ukukhula question number 2 engifuna siyibheke sike sayikhuluma ku previous episode noma kwisiqephu esedlule kodwa nje manje ngifuna sigxile kuyona njengoba sikhuluma ukuthi sifuna manje uku-implanta sikhulume sifaka izinto ezingasebenza esikhathini esizayo in a long run right ukufundiswa kwepolitiki ezikoleni zethu emabangeni aphansi kusuze kufika emabangeni aphezulu kungaba yini enye yesisombululo eminyakeni ezayo yes but kuya ngokuthi yakhiwe ubani leyo education yes but futhi njengoba i-education system yonke icontrolwa ibona through abanye bethu yes ba
icontrol ibona but through sino abanye MEC bethu. yes ngoba sino MEC Yes. bethu thina sino minister bethu bakwa education nani ncathi ibona abahlele indaba yama syllabus whatever But ba reporter kuma master. yes ba consult yes it's true that is true Yes, so sinabaholi aba captured abangakhuluma ispeech sakhe abhalela ispeech ila muntu reporter again. So sinenkinga okay enjalo. ngiyakuzwa lokho kodwa ngeke nisalwa azabantu abasho ukuthi noma kunje siyazi leyo gap ukuthi khona but ukuthi kungalunga yes. but yini sisebenzise institution yabo because ama institutions ezikole awabo iphe yethu apha ama institutions wethu la sifundisa khona izingane zethu ngendlela efunwa yithina bengekho bona kungekho nomuntu ekuzafana sichazelana uyayizwa lonto now sikhuluma nge self determination yes sinqabe kaphi ukuzenzela into zethu because thina siphuza utshwala ngemali engasakhela umgaqo la uziyofika eClermont. Ngeke ngenze sibone mhlambe ke sithi mhlambe ikole ivaliwe Yeah. then we organize as umkhonto wesizwe siya kwaNongoma sizobe sise war noma mhlambe kuphume thina sonke Yes. as ama Yes. mhlambe abantu abawebeqokiwe noma bekulungela ukufundisa ngepolitiki Yes. sibuye ingane mhlambe ngama Sibe nama programs. asazi ke avume uhulumeni because uzolwa nawe ukuthi uthatha lezi ngane ngesikhathi sokuthi I'm just Yeah. ngifuna ukuhambisana nawe Cabanga kuma engalwa nawe u-initiate nje program yakho angalo kangakanani nawe ufuna ukuzama ukufaka iprogram kulokhuzana ngifuna ukuvezela ukuthi kunokuchuza ukuyongena kwisystem yakhe wasaqhamela ungcono senze neseceleni esisoba nendlela ukuthi simviya kanjani ukuthi yena ezela as long as sizokwazi ukuncenga abazali bethu sibabonise ukubaleka bokuthi basidedele sikwazi no ngicathi umkhonto wesizwe noma ukubahule sithi sihamba nabo noma sigijima nje basigijima ngicanti liphuzu kumele silibheke but ngiyalithanda ukuthi singayiki ukuyi-enforcer Yes. ukuthi ayingene ekoleni Yes. bese ngayiki in the meantime but yes no singabe kokubili Yeah. both yeah you can do it both ukuthi ngoba angithi wena uthi ngeke siba trust ngeke sibathembe yes because egcineni uminister wakwa education kunalapha reporter khona as we know kunala reporter khona Yeah. so angeke nayitwist lento Yeah. but nathi ke to preach lokho esikhuluma la because sisakhuluma and the third thing esike sayikhuluma leyokuthi let's go for indawo sambe nama podcast nama podcast abhiza ashuthana nomducuzo nani go to people Yeah. have a dialogue ngihlale phansi ngixoxe nabantu fundisa abantu emphakathini sifike nani nizokhuluma emphakathini to run those things And to educate people asibe prepared uku replace izinto esithi zirong ngento zethu now thina siyathanda yabona manje this is a third solution yes siyaxoxa kuphela ayi lokho kodwa ku wrong kupho kwakho uma ngathiwa nje asikususe lo usofakana yeah yabo so asizi prepare ngalendlela ukuthi sinako konke yes siswele okungcona abantu njengamanje ukuze masithola abantu ngoba isuccess ile kuhlangana khona ukuzilungiselela neopportunity Sure. uma ingafika iopportunity ukuthi sikwazi ukufinyelela enganeni iyofika sinayiphi program esiyilungisele ukuthi sakhele abantu abanje yeah okay shona sifuna ngento ezintathu kule question yethu ukuthi noma kungenile kodwa isifiso sethu noma isifiso sami noma isifiso salombuzo ukuthi ayike kuthathwe ipolitiki Yeah. because into engishayayo kunabantu engizona nabo abangithandayo Yeah. abathi wenzani yeah wayikhuluma ngokuthi yabo kunabantu abathi hey njalo wena No, ibalekile Khumalo lento esho. bese bekubulala Yeah. uyabona ukuthi imindset Khumalo mangaje mina akuliwe manje Khumalo uzohamba uyoboshwa yabona Yeah. so all those things ezitrigger ukuthi singafuni ukuba nesibindi sokuthi hayike ngingena manje so ukuyiqala at a lower at a early age ukufundisa abantwana ukuthi kubalekile Yeah. as much sikholwa singamakholwa but asingakhohle ukuthi umhlaba owethu sinikiwe so ngizama ukuthi number 1 no ibalekile nami ngiyafuna ukugcina Yes. lento engizishoyo ngifuna nje ukuthi ube nendlela zokubuka yonke lento from ama angles angafani but ke iyona into ebalekile ngoba sikhathele kuba nabantu abangekhiwanga yithini ukuthi ayishiwe ekoleni okanye zama ukuyifundisa amakuvalue ama holidays noma ngama weekends Yes. sibe nama after school program. thathwe imali abantu abahola imali lapha eParliament they must make my means asibe khona empilweni yengane ukuthi sibafundise ngento esikhuluma ngayo in fact into ya day to day yes then number 3 okanye ke use these platforms of kwenzeke platforms noma sisebenzise i-social media to go to people and to teach ngepolitiki uma kuyi weekend sifike sihlale phansi ehholo kubiza umphakathi ufundiswe
zibhorekile le ngani Khumalo and egcile niyazishaya nithi ziyabheda but angazi ukuthi nithi nifuna zenzeni because aninalutho eningazenzisa zona Okay, no. thina njengomphakathi Kodwa ke ezikwenze kwenzeke mfowethu ungayishayi kakhulu ke. Yeah. Mina nawe ngicelile Yeah. savumelana ukuthi No, we gonna go emphakathi la engihlala khona. Yeah. Emjondo la ngihlala khona. Noma la eshothela khona. Sikhulume nabantu abasha. Sikhulume nje nomphakathi. Le conversation esiyenza la ezombusazwe. Siyenze ibe live emphakathini. Sikwazi nokusendela nabanye mhlawumbe ngoba bakhona vele abantu bane access emaphone nakhona kuzosilekelela ukuthi bakwazi uku-access but let's go to places and places and places but remember I said isitha siyakwazi ukubona into ingakabikho ukuthi izoba inkinga ungaboni le project igcina ingasaphumeleni noma thina sekuthiwa khona inkinga esinayo because of umhlaba izinto ezingenzeka kuthina because isitha is ready to fight kubalekile uba cautious as is mover sihlezi simove nathi ngendlela ethize because vele omunye ngakubuka kukuncane but ukhona oyibona ipotential yobukhulu bento sizamkenza third part siyamsabaphethelweni that question itha eyami la inkulumo yami namhlanje nje ithi ayihambisane ila nje kufundeni nasikufundisane nini ithi abantu abasha right babukeka belahlekelwe ulayini lokho umuntu uqashe kwelo layini ulayini isystem nje iyasivalela kumele senze njani ukuhlangana singabantu ngiyazi khona lokho iphinda but ngifuna sometimes no ngiyayibuze ngenye angle yes ngiyajabula ukuthi sikhave naye sibuka ngathi umuntu omusho ulahlekile completely ngoba kusenomuntu ongangami engithi mangikhuluma lento yepolitiki ezi ngisithi akukhanje kuwe emabangeni aphansi ingoba sibona lento nangukomdala ongangami ofuna aboniseke indlela sithini pay more attention kubantu abancane than laba abadala because laba sebe broken already angisho ukuthi asingabenzi lutho yes content ethi yes wathi it is better to raise strong children than to repair broken men but asisho ukuthi singenzi lutho ngapha nabo basidinga leso sineke but u90% we effort yethu sifaka kakhulu kulabo abakhulayo ibona abazolo but ukuphendula umbuzo wakho siqashwele ulayini uqashulwe yithina hayibo sifica isystem nje yena ingazodlala ngathi sase senzani yes sase senzani because mina thina ama-90s sikhule kunobhuti abadala basakhele omiss basakhele ama competition emusic basakhele zonke lento ezisenza sibe busy ziphi manje ziphi zenzuba ufuna zenze ubani uqhasa lokho ayike imali alokho kwakungekho nakudala but bona babehlangana bazama ukuthi basenzele because inhloso akukona ukuthi bafuna ukusenza sibe nemali ukuthi bas ingqondo yethu ihlezi sisebenze into eziright now uma kunaleyo ngathini lolo qhekeko phakathi kwethu nabantu abasha noma labantu abasilandela abakhulayo bazoba inoma yini abayibonayo and njengamanje kune distraction eningi ba exposed ezintweni eziningi baphatha ama cellphone babuka ubugebengu babuka umjuxuzo lokade usho bayiyona yonke into ongayicabanga because one isikole siyababhora akukho program after school into ekhona ukuthi ngolesihlanu kuphela kuyaphuza ukuze kushaye isonto baphinde babuyele esikoleni bobhoreka nakhona bayasho ukuthi asiyithandi lento mina ngeke ngaba sesikoleni izingane zingitshena ukuthi angazi ngifunani la because angithandi but ekhaya bathi angeze esikoleni mina ngithanda ukudrive imoto now sinaziphi iso njengabantu abadala look identify izingane engicamati zakha mhlawumbe u80% wepopulation yesikole engeke zisizwe isikole zenzani ufuna zibe yini school to prison pipeline according to the Prince of Pan-Africanism ngiyakhumbula sasakhala ku previous episode noma nje ngikufaka leyo ukuthi ngabuka ubuhlakani bakho lapho ukuthi uma ukhuluma Khumalo ngamaphara Khumalo lento yamaphara is something systematically engineered yonke into so now akukwazi uba nephara eThekwini eKhayelitsha bene Soweto eJohannesburg bene phara benza same thing benza the same thing ithini lento so engakubuka ngathi yo engqondweni yakufana ubone ukuthi khona la iphekwa khona lento esisuka khona it's not just ukuthi labantu bangamaphara nezigebengu destruction le dala izigebengu ezinkulu ziyabelungu because abelungu babenganayo into babenganayo access to basic needs wonke umuntu olambile ubisigebengu automatically now
uma bakhe isystem elambisa amandiya azobe izigebengu yeah uma bakhe isystem elambisa amakhala azobe izigebengu belambisa umAfrika yabo so now ikona ngithi kubalekile uqaphele buqhamukapi lobugebengu le ngane zethu zase ziyizigebengu zonke kanti zizalo unkosikazi oyedwa oh iattack le wonke umuntu omAfrika yonke indawo ngisho ngaye England la egcwele khona abelungu abantu abaningi ejele thina unamanga wena yes eish konzima engineer dlala lapho mfowethu this one ke izokushocka abantu abaningi azange bayinaki siyasikhuluma izinto abantu abangayinaki and ngicela ukusho lokho because abantu bazongibamba ukuthi ngikhuluma ngokwe percentage yeah mangithi abantu abaningi abagcwele emajele thina na umuntu angafika athi awu ngifike la abelungu aba 100 kunezibosho but ngokwe percentage ngomhlaba inamba yethu ayihambisani ne representation yethu masikhuluma nge percentage mhlawumbe yithi ibosho ezinkulu yithi izibosho ezinkulu yonke indawo uphetha aqhubeka mfowethu yeah And we are at the embassy. I just thought, let me just go outside, just to breathe. This is the queue. Abantu abaningi futhi abanye sebevotile. Kugcwele nansi queue yongena. Bonke laba bantu bayovota. Akobe niyabona ke abantu abamnyama ukuthi la kugcwele abantu abamhlophe. Can you imagine ukuthi laba bantu abezuvotela iziqembu labantu abamnyama? Nina ke nizobe senishaya iqueue. Inqwaba seniyabantu abamnyama niyovotela iqembu labantu abamhlophe. I can guarantee you ukuthi akukho ngisho yedwa umuntu omnyama kule umuntu omhlophe kule queue ozoyovotela iqembu labantu abamnyama. Nilifunani iqembu labelungu ngoba njengamanje ema-toilet nasema-bathroom abeceda ukuvota baya-celebrate bathi they've done it, they've made it successfully. Right. Sibonga kakhulu engineer. Ziwu2 izinto esizoyikhuluma la. Question yokugcina le esirayizayo. Concern yokuqala. My first concern. Yeah. Bhuti omdala. Mangibheka nje, ngihlalele nje ngiyumfana waNongoma. Hawu. Abelunga bangaka. Phesheya. yeah Bayavota. yeah Bavotela i-Democratic Alliance. yeah Vele that is obvious noma i-FF plus njengokusho kwevideo ngizoyikhuluma le isibili concern yami le yokuqala ithi kodwa thina sinabantu lapha eSouth Africa esithi thina ongumAfrika akangavoti la ngoba akusiwa waseZimbabwe waseMalawi ngakuphi nakuphi yabo thina la ezabantu abamnyama umuntu waseZimbabwe wasuka la wahamba waya wasuka South Africa wahamba eZimbabwe eMalawi waya noma bekuphla yakhona uthe mayesebuya sengqumuzwa lento yamabhodi engqumuzwa ama-ID omhlophe noma webala uphesheya ngakubo eLondon because ivideo yaseLondon le bayavota bavotela ukhetho kade sikulona baqala before mhla ka29 May ithini lento saphenduka impupho emini why akaze abonje angikhumbuli ento manje usisi concern yakhe ithini sizoyikhuluma naye concern yakhe uthi la bazovotela amaqembu la ahambisana nabo but thina abantu abamnyama sohamba sovotela amaqembu abo ngiyisizoza kule ake siqale ngale inkinga engakhulunywa umuntu le nkinga yokuthi bathi abelungu labantu abangaka more than 25,000 i-privilege yokuba umhlophe kuthi kuqala nje kuvote already DA sinabantu aba-thousands abangekho la yeah abangasiyo ama-South Africa ngokwami mangahamba ngiye eLondon ngifike ngibe nobuzo eLondon eLondon angikwazi ukuvota ngokwami ngikwazi ukuvota eLondon kumele ngibuye ngizovota eAfrika sho manje masibona umsuka wabo was back vele they're coming from there sebephinde babuyela khona but bavotela into zala okay ngiphinde ngisuka la mina eAfrika ngiyahamba ngiye eLondon ngiyafika eLondon ngiphinde ngiyabuya ngizala
mase ngivote eLondon. No. Uyawenza umqondo? Ngiyakuzwa bakho manje. Siyayeka nje asisho lutho nje. Siyaqhutsheka izwe. I-culture yokwakha imithetho nokubhala ama-constitution nemithetho yabo. Yeah. Ne-language yabo yakhiwe ngendlela manje into engicasulayo yokumanipulate. akahlahle njengomethulo ohlala kumele ngicasuke. Yeah. Ukuthatha ukuthi umuntu waseAfrika akana kukhona umuntu osuke eLondon weza ngapha uphinde ubuyele eLondon usevotela eSouth Africa. Uyithatha lo. Anandaba namaphepha. Yeah. Anandaba namaphepha. Anginandaba namaphepha. Because nawo wabo. Anginandaba namaphepha. Yeah. Ukuthatha lo nto. Emanga kumalo. Yeah. Ungabadinela ngiyakubona manje uyashisela. No. Ngipholisa. Mhlawumbe ngisho kanje. Asisho ukuthi abacana sezweni lethu. Yeah. Kunendlela engena ngayo kakhumalo. Mina ngithi indlela zethu zokuhwebelana nabantu basekhaya akube zethu zingangenwa esinye isandla. Ngamama singakhothi umthetho esawuphiwa abantu abathize ukuxabana nabafowethu baseAfrika. Angisho ukuthi ngithi ba right ngokuza noma kanjani. Uma kungekho ekufuneni kwethu mhlambe kungayi conversation enye phakathi kwethu nabo. But once kwaba nephepha olikhulumayo noma kwaba nomthetho okhothayo we Roman Dutch law mina lesixabana khona nabafowethu. Yeah. Usuthi asithande le constitution uma seyixosha laba. Laba futhi angazi ukuthi wena unobuhlobo obukhulu kunabo. Abakweni. Yabo. So iconcern yami nilapho uma kuza kulento ye relation ye relationship yethu nama African countries. But ke la kune privilege ngikhulume kakhulu ngalento ye culture yephepha. Yeah. Nokubhala phansi nemithetho ethize eyabo. Bayazi ukuthi abayigcobi kanjani. And wena bakwakhela ukuthi uyigcobe kanjani ngathi. Uyabo? So sikhala entweni yabo. Bazoba ku TV kusasa basichazele leya into abayenzayo lapha. Siphinde sithule. Sicabanga ukuthi sizomthatha apha omunye ummeli ozakhuluma isingisi kangcono. Yabo? Because into yabo iphutha lethu kuvuma in the first place okunje sibuse ngendlela engeyona yasekhaya. Mina ngokwami nje mongeke eSouth Africa ungacontribute kumnotho uvotelana. Ngokwa even we South African. Yeah. Ilento yokuthi ilento yokuthi mfakhumalo iSouth Africa kuthiwa iregistiwe noma ilistiwe as a company. Yes cha ngicela. But angize la khona into yakwayibuzo wathi imali iphethe ubani. Hey lonto lesa angibanga nawo impendulo but ke sengathi ukuqalaza. Sawuze sikhulu. Ngabona ukuthi iReserve Bank ino 50 plus we share yomuntu oyedwa omlungu. Noma Yes. iReserve Bank. Ma. But ke soyikhuluma ngenyila. Usobe mfana ufundulula. Kusho ukuthi lokho imali ya South Africa iphethe umuntu hayi abantu iphethe umuntu ohleli likakhe njengamanje. Imali ngoba phela iReserve Bank iyona ephethe amabhank. Thina South Africa la. Yes. Wona lamabhanki akuwona sicorruptayo asichaphazayo. Ikona kuzothiwa manipulate irand singabi nalutho esisolusho. Uthi ungasho lutho. Kodwa umuntu omnyama. Siyinkampani yomuntu mhla wabuya wafika wathi uyayicela inkampani yakhe angazoyenza njani. So sala singanamhlaba. Uyibona kodwa lento ukuthi silahlekile. Singadlula. Silahlekile kodwa la. Yebo silahlekile la. So kodwa isifine ngasendile ngokwapho. Asizelana ke. Yeah. Lento I remember mina bengavoti space card mina bengavoti ma into ebengangivotisi ngabona ukuthi ipolitiki ayinalo ikusasa right kahlahle ayisiza umuntu ipolitiki icebisa umuntu omkhethile ukuthi abe inkinsela avuleka amakhwapha angabe sathintwa umuntu agadwa amaphoyisa abe nebhamu axhaphaza abantu abantu becomplain abadubule right ipolitiki umsebenzi wepolitiki lo ayikuphilisa umuntu right. Okay ke ngangena ke last I think I was the first one ungena okuthiwa khona online yokubhalisa ngabhalisa because bese ngifike esikhathini sokuthi ngiyangena kulento and le mhlawumbe lokho kwezembuso bengaqanda ukuqala but ngase ngikhona ukuthi yabona lento yepolitiki because bese ngiapply ngakhathala mfethu ngifuna uxhaso left and right and center nokuthola umsebenzi wahulumeni ngakulwela ngaza ngaqhubeka saqala amabhizinisi ngalwa mfethu wabona ukuthi umuntu enengane mntaka baba onemali kufika kalula kubona right angankanti kangize lana ke uma ubheka
ngingena ngabhalisa mhlawumbe ngabhalisa ngabo October ngangena ku system yakho kwala kuyena ngabhalisa umsholozi okay ngifuna ukuzala ngathi mangibhalisa ngabuka uPurpose ngabuka inunu ke umeya wase Jozini bona abantu engangibabona social media no baba uMsweni njalo but kwe politics ngikhuluma la baba u2 inunu la ngokwe KZN kanjalo no baba no Purpose ngasithola sengena kwi DA ngathi no Purpose because uyantu ungena uba umeya yena ngathi inkatha mayingamfaki Purpose uma ngamfaki lokhu njana inunu uMathi umhlonishwa uMathi kulesi seblock yana so premier angeze kuyivotela ngizovotela ngase ngithi national abelungu never nganginawo kolomqonjana wami obhedayo ukuthi hayi lotho lapho uzofaka umalema la EFF phezulu right okay it's fine but ngifuna ukuzala ukuthi but njengamanje I'm a total man I'm a different man totally why umlunga ngisamboni eyutho ngimbone since ngingenile ngagxila kwipolitiki ngiakwazile ukuidentify ukuthi isitha somuntu omnyama umuntu omhlophe shuthi ke ngiza kulento ukuthi kunabantu abakholelwe ukuthi angangingabezwa abathi musani ukuvotela inhlangano zabantu noma ukuvotela inhlangano yabamhlophe kuthini kwakuphawula sengichazile namhlanje ukuthi siyabonga mfowethu imali ukuthi uphendule ube born again hayi uvuke to consciousness no ithini lento abelungu abanye baba bazi ukuthi kwenzakalani abayi understand kwabona isystem babona ukuthi hayibo la sine privilege uma ngena esitolo ngilandela uma ngizula kwi neighborhood yabantu akushiya ukuthi nasi isigebengu uma ngifika emsebenzini ngibekwa mina ngibe bakubona but ukuthi kwenza kanjani abaku understand abaningi babo kukhona kodwa okuyibona abadlali besystem lesishoyo abayidlalayo le chess yabo ukuthi lokho lokho kuzenza kanje lokho kuzenza kanje la abafike babe necala khona bonke ukuthi bonke abenzi lutho ngokulungisa isystem ecindezela abanye abantu ukuthi bona bathole le benefit noma le privilege yabo as whites uyayizwa ishoyo ngiyayizwa ngoba ibuyele ephuzweni lokuthi kumanje bangene kwi GNU bona eyabi manifesto ithi cancel indaba ye BEE cancel indaba ya NSFAS noma ngithi almost cancel indaba ye bathi akuyo kuma loans ingane ifuna 99% wabelungu bayisupport abayikhuluma bathi nje nongazi ukuthi system iranwa kanjani ukuthi marginalize abanye abantu inika abanye privilege but uyayisupport lo ID yabo so ngivumelana nawe umuthi usuke esigabeni sokufika entweni yokuzonda thina ke ama Africans asinikwa nginzonda ayikho kuthina yes masubuya iqiniso uma ngathi uthola ithuba uma ngathi uhlangana naye endaweni thizeni la ongenza noma yini ungamxolela because Africa ukuthina lokho now singakukhuluma out of frustration ukuthi la ngiyazonda yabo kodwa thina asinawo umlando wokudesign isystem ecindezela abanye abantu for ukuthi le race yethu kube yona ephumelelayo sikholelwa ukuthi asidlale fair yes asishare and ngisho sikhuluma issue yomhlaba akekho umuntu odwa sibaphuca sibashaya sibabula sithi I would distribute according to population yini engekho fair lapha now into ebanga ke sonke sibathatha njengabantu abaguilty bonke kulento ukuthi akekho neyedwa owenza something to systematically address noma alungise inkinga esaziqalelwe yibona kunokuno bayavala okunaloko bonke basupporta noma yini emaintainer iprivilege yabo as whites lokho kuseza ukuthi sibazonde uma sikhuluma kanje asisho ukuthi sifuna ukubabulala ivoti ngakho nimile ukuthi awukwazi ukuvotela iqembu lapho kodwa abantu abamnyama banqwaba lapho abayazi lento esikhuluma ngayo noma baya benefit because phela ungaba uMEC angithi uma uwedwa njengomncwangu nje ngixonya ngijoke amagama abantu umncwangu lo useyini manje HNSA action ngibajwayele labantu khona ngithi khona ngoma umncwangu mfowethu kade bekuyithi for so many years
bebhizi besupporta into yabelungu mfowethu manje baku Action SA but yabona abantu asingabadingi empilweni zethu abantu abamnyama kulo votela nje inhlangano zabelungu yeah uthi uyakudeserve kuba slave nengane zakhe ziyakudeserve kuba isiqili inkinga manje wabelungu bamkhokhela ngithi bangamkhokhela yena uMusi Mayemane was there ingane zakhe anti bakhe extended family abanandaba phela unendaba naye kulungile but masufile uma kuthiwa uyakwazi ukubona abanandaba nendaba naye ikona nathi kufanele singabunandaba uma sifuna ukulungisa inkinga umAfrika kanaka kanjalo yabona manje bona asikwazi thina kuba nalento yobuAfrika uma kufanele siaddress lento kodwa bona siyazi abanandaba uma banganandaba nathi yini sibe nendaba nabo because kufanele siba consider as deputy whites and deal with them accordingly uma sithi socabanga ukuthi manje nakho no angisho kukhona isithi because sojabula uma sithatha uMayimani manje simshaya phambi kwazo siyamthanda you know wayitshela uMayimane nje uMayimane vele ukhule mina njengoba ngiqhamela kwaNongoma phambi kwabelungu ngizomlalela sase ngiyasheshe futhi ngoba egcina konke ufunde ekoleni right kumizikisa siphezulu kunami impilo yakhe right uhamba amabhanoyi mina based on iqiniso lakho ukuthi ekugcineni umndeni owodwa umAfrika phambi kwabelungu ngizomlalela but mabecasha abelungu ngiyambulala uma kufanele sesobabili now kunezinto ekufanele sidile nazo as a race zomndeni ngendlela yethu uma sithi la siyavumelana ukuthi ambulala umbulela physically should ubulala uMayimane manje wena anyhow by any means necessary no but ngiyacabanga ukuthi kuya understand indlela engisho ngayo ukuthi nginendlela yokudila naye esithe but angikwazi ukumshaya phambi kwabelungu because lokho kujabulisa bona but sizoba treater ngendlela abasitha ngayo because siya understand ukuthi ibona ama gatekeepers and as long as sibagcinile bazohlezi isystem isebenza through bona do you know abasikhuluma la sesiyava do you know abasikhuluma la ukuthi hey isystem yesiqilaza ukuthi wasine freedom of what of speech right sinaye ukukhuluma noma ngayini noma kanjani kodwa sithi noma sikhuluma zifuna ugada sibala amagama umkhwanaza ngafika athi uphehluza I remember ukuthi khona okwaboshwa ekade kwathiwa uphehlule social media okade post nibheke about ku social media ikhuluma izinto enzaziyenza ufike nimele asazi uba sinawo nemali kuye kuma macaleni yokuthi amacala abamekhokhela abameli ukuthi kuthiwa uqala uphehludla ekade ethi angene isiteleka kanjani yabo but ke umumeli iqiniso no Jesu Christ waboshwa shutha lento eqiniso nje inkinga wamela iqiniso automatically system against the status quo now kusho ukuthi ubuholi nohulumeni nombuso khona ngaso sikhathi kufanele kusukele so thina sesazithatha nje abantu ababoshiwe vele because sizinikele ekutheni ayingeke lento sizoyikhuluma mina anginandaba neqembu mhlamba ngikusho lokho manje sesivala nalo lonke noma ne-MK ayilichampelayo nginendaba ne-interest yabantu uma i-MK sengifila noma sekunezinto ezibambekayo ezikhomba ukuthi akasayiphethe i-interest yabantu nginoma ngi-EFF eyobe isondele eduze kwemfuno zabantu ngaso sikhathi so akusasidingi ukuthi silokhu simbandaza la abelungu ba unapologetically yilabo abaserve interest yabo ithina kuphela esifuna siloke siba nendlela zokuthi ayingeke as much as sibathanda abaholi bethu but lento ayihlangene nokuthanda ingaphezulu kwama emotions kufuna sikuqonde business izosithina sikwazi ukuphila nengane zethu zikwazi ukuphila uma ke so nikela ngekusasa lengane zethu ngenxa yokuthola u10,000 ozongaficwa naye salale elandelayo abacabanga lokho so siyabonga mfowethu eNingizimu Afrika hlezi siyithamunda sixoxa #kwenzeke podcast #ezombusazwe all the way from PMB sibonga kakhulu kweteam ngaphakathi sibonga nomsebenzi omkhulu osuke wenzeka siphinda futhi ulindele isiqephu esinye esilandelayo azi kunento engingajwayela ukisho please subscribe ku YouTube web channel usilandele ku Facebook usilandele ku TikTok nami ungilandele ke uthwani individually or personal accounts kuma personal accounts ungilandele lapha ku Facebook ngu MC dokotela wempilo Dr Life uzobona into eneyinamba lapha ku 24,000 yimlo ngiyaqhosha phela TikTok nginawo lapha close to 14,000 ngu Dr Life SA ku Instagram sengawuyeka
usebenzela abahle kakhulu uma upost izinto eziyaphambili awuyi phambili ngifuna into engangisebenzeli but ngina Dr Life SA uye lapha na ku YouTube ke Dr Life SA kanjalo ke nekwenze ke podcast ikwenze ke everywhere futhi siyakuthola nawe endaweni zakho zokuxhumana. Yes mina kakhulu angisanendaba kakhulu nami. Yeah. Ngicela abafowethu ba join i-movement yethu. Oh yes, Africa Unite movement. Africa Wonke umuntu omusha. Ngiyacabanga wonke umuntu uyimember kuukuthi akakazi yena. Yes. Because umnyama uqualify ngaloko kuphela. No ngoba ngisafuna ukuthi ngibone ngizoba yena chairman samele ukungixoxele sihlale phansi no sohlala sibe lapho ungangilandela ke kubo nganishelembe lapha ku TikTok ukuthi ukwazi ukulandelela ukubona ukuthi izinto lento esikhuluma ngazo nalo kade buza ukuthi imali lapha wobusuthi inkampani yami la ususicosha imali angiyifuni enye into eyiprinciple yethu leyo yokuqala so sababa kanjani imali ngekho so survivor ngezinto eziyama basic needs no soyixoxa sizoyinika ithuba mhlambe ke si but bazoza abantu enye into esenza ukuthi sibe kulento sekuyona indaba yemali yabo but ke imali ifuna umuntu ovulekile ngihlanje esontweni nami singizoqeda ngihlanje esontweni sesibonga imali wathinta into egadwa ngeibhamu imali ifuna umuntu ozoyiqona thandaze kuze impela kodwa manje lento ifika gadwe ngeibhamu legadwa ngeibhamu le nonsense mina yami ngiyayithandazela mayifika ethandazela ayi nonsense mfethu yenzela ukuthi imali mfethu corrupt uNkulunkulu angipha amandla ukuthi ngiyithathe ngendlela eyiyo ngingayithathi ngalendlela abayichaza ngayo yabo ukuze ngingayisebenzisi ngendlela engiqhatha noNkulunkulu ngiyasaba ukuxabana noNkulunkulu so iyona yenze lento kuyimanje njengoba kunjena nje imali noJesu yamthengisa so money talks siyabonga kakhulu ngisemAfrika sibonga kakhulu kubathwebeli bethu abafowethu sinabo la i-team yakwenza wenzeka isharp ngendlela isimanga asithembe ukuthi izosinika konke ke sikudingayo but mina engakuthembisa khona qhubeka ubuke izinhlelo zekwenza kwenzeka ukhumbule sesinena uhlelo olusha silifakile sithe #ke amahlatha amakhulu la ngisengiphethe khona isicupho seintombi hamsana ke nontezi mnandi bese kuba la khona sithiwe sikumemela khona abantu beningizimu Afrika abahlukahlukene abezosichazela ngempilo zabo ngento eziyaphambili bese siba futhi ninga mfuka shelembe la sikhona #ezombusazo sithi nje salute peace kwenzeke